Hey, Professor Mtanami ngiyabonga. Yazi namanje ngikhuluma nawe nje angazi anginayo into efuna ngiyisho kuwena. The only thing engifuna ukukutshela yona ukuthi emkhulekweni yami ukhona njalo. Uma ngikhuleka nangaso sophi isikhathi ukhona njalo. Umsebenzi wakho uyancomeka. Ngani yami ngiyabonga. Ngiyazi namanje ngithe mangikhuleka namhlanje ngathi uNkulunkulu ngicela ukuthi ungisindisele ungivikelele lo mntwana kaMkhize ngoba ungena la singakwazi ukungena khona thina siyabazali. Ungena la singakwazi ukungena because sisube singabazi abantwana bethu ukuthi bakuphi. Noma ngabe siyatshengisa kubona kuthiwa balapha ngena mama uyomlanda khona asizosaba ukungena. Ngani yami ngithe ngifika namhlanje la ngibhake khona imoto yami la. Ngiza kuwena la usebenza khona. Ngishawa uvalo. Ngabuza umntanami uSinje ngathi ngani yami ku right la mangipaka. Wathi ku right. Bengingaminishi ukuthi ku right amaphoyisa. Ngibona izingane ziyafutha la ziyabhema phambi la ngipake khona. Manje sengisaba ukubuza ukuthi ngisho ukuthi ku right ukuthi ngipake lamaphara lana. Wathi maku right. Ngathi okay ngehla ngacisha imoto ngavala yonke into ngakhiya sihamba siya kuwena. Sihleli nawe siyaxoxa inhliziyo yami lapha emuva ukuthi leya moto ngoba ngiyipake phambi kwawo lamaphara. Ingane nami ngiyabonga. Ngiyawubonga umsebenzi wakho. Kubhlungu ukuthi bakwenze lento abakwenze yona kodwa ngithe angizohlala ngizokhuleka mihla namalanga. Mntanami ngizokukhulekela mihla namalanga ngoba lo msebenzi owenza umuhle and ngifuna ukuthi angifuni kube ile ngane yami kuphela uyikhipha lapha yana. Ngifuna ukuthi ukhiphe zonke lezi ngane ezilapha yana. Ngoba lobuhlungu engibuzwayo lobuhlungu buzwa abanye omama. Baningi omama bezwa lobuhlungu engibuzwayo. Baningi abomama basidinga abazingane zabo zibuyile zeze emndenini wabo. So mntanami bukhulu umsebenzi owenzayo. No matter what bethini ngani kodwa ngicela ungazi undermine mukhulu umsebenzi owenzayo futhi siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu. Ngithe mangikhuleka namhlanje ntambama ngathi uNkulunkulu ngicela ukuthi ungiprotectele uprofessor. Ngizwe kuthiwa wakaMkhize. Kodwa ngicela ungiprotectele ngoba uyena ongena lapha aphume lapha leya ndawo ngivele ngahlasemula mina ngidlula kuyona. Wena kodwa ungena kuyona mina bengidlula. Kodwa wena ungena kuyona. Mntanami uNkulunkulu aza kubusisa. uNkulunkulu aza kuprotect. uNkulunkulu azabe nawe. uNkulunkulu abusise ngisibelethi isizalo sakho. Asiprotect isizalo sakho. Ngiyamcela. Namhlanje ngihleli nengane yami ngenxa yakho. Ngiyabonga mntanami. Cela uNkulunkulu azabe nawe njalo. uNkulunkulu akubusise njalo. Amen. Bengithathele ithuba ngibingelele mfethu professor. Ukhuluma Shibi Sibongo ngokuhlala ngila eMatuba. Ngifuna nje ukudlulisa amazwi okubonga ngento enhle osenzela yona. Abafowethu nodadewethu nathi sonke nje esilandela ichannel esiyibukayo siyakwazi ukuthi sisize nabanye abasenkingeni. Nathi esisenkingeni yasisiza futhi. Istory nje singathi singithinte kakhulu esalo mfowethu lesi sokugcina nje episode yokugcina lo mfowethu okade sebenza wagcina ephumile emsebenzini ngenxa yazidakamizwa. Singithinte kakhulu le story mfethu kangangokuthi nami ngisenkingeni efanayo nalo mfethu kodwa noma ke
nakuba mina bengingaka-upgrade kodwa intashi impela engifake enkingeni kuyimanje nje ngiphelelwe umsebenzi ngihleli akusiyo into endala ngicathi kuno-2 months umsebenzi uphelile ngenxa yayo intashi. And kwathi mase kwenzeka lokho I realized ukuthi yona engifake enkingeni. Kodwa into eyinkinga yabona lezi zinto makuthiwa zinedimoni, idimoni impela. Ngihleli anginayo imali angisasebenzi kodwa mangike ngathola leyo madlana ayikho enye into efika kuqala emqondweni ngaphandle kwayo lento. Ngoba kuba nale feeling yokuthi awubi nankinga, uba happy, kuba right yonke into nje. But immediately iphuma egazini nayo kayiphumi kamnandi. Lezi zinto nje ziyafana zonke, nayo ayiphumi kamnandi. Ithi uma isiphuma egazini iphuma kanzima ungathi ungalokhu uyitholile, kubuye kusize khona-ke ukuthi ayikulisani kakhulu njengabo laba onganani nani. Ithi uma isiphumile egazini mase uyaqhubeka ube right. Ingcono ngalokho-ke yona, ingconywana ngalokho, ngeke ngithi ingcono. At least yona ayifukuzisani njengebunga kodwa into efanayo nje. Kuyafana nje konke. Akukho ongathi kungconywana kunokunye. And into ebuhlungu ngayo kakhulu uyabona uma isiphuma emzimbeni, mina inokungihlupha nge-depression uma ukuthi ngike ngayisebenzisa. Uma isiqala iphela ingasekho imali ukuthi ngithole enye, iy'nkinga zonke noma ingaba khona imali kodwa nje uma isiphuma emzimbeni ngaleso sikhathi ingasekho isiphuma, iy'nkinga zonke lezi kade ngiyibalekela vele y'buye ziphindaphindeke kaningi noma iphindeka ka-1000 angazi, but zivele y'phindaphindeke kaningi ibuyise i-depression. Ngicabanga ukuthi i-suicide sengizama ukuyikhomitha more than 5 times. Akaze iphumelele inxa yazo nazo ley'dakamizwa. So nje ngidlulisa ukubonga kakhulu. Ngiyayilandela impela i-channel, ayikho i-episode engiphuthayo since nje ngaqala ukuyibona, ngayibona ka-TikTok. Nakhona ngiyibona vele sengingumahlalela nje ngingasasebenzi, ngaqala ngayilandela ngabuka ama-full episode onke ku-YouTube nje. So nje ngiyawabuka nje, every time ngiyawabuka. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga. Lokhu ukuqwashisa iy'ngane ey'koleni ikhona ukubaluleke kakhulu. And intashi iyona ngathi ihamba phambili kakhulu manje ngoba bayithatha kalula, ihambisana notshwala. Nayo inobungozi obukhulu. Abanye abantu bakudayisela ngisho i-grandpa. Ubungozi bakhona nje bukhulu. Umuntu ablide emakhaleni aze ashone, nayo iyabulala nje, ingozi kakhulu. Ukuthi lokho kuyewunga kuyinkinga kakhulu ngoba umuntu kuvele kusheshe kumcacisa. Kangangokuthi nje mina uma ungangibona ngeke uze ucabange ngisho nokuthi ngibhema ugwayi. Even nabantu engihlala nabo abangicabangeli nje into enjalo, bayathuka kabi ngisho ngibhema manje ugwayi. But mangathiwa bayathola ukuthi khona okunye okanje bengaba surprised, bengaba shocked ngale ndlela, because akubonakali, ngeke uze ubone futhi, especially umuntu osebenzisa yona. Hayi, siyabonga kakhulu Professor. Qhubeke njalo mfethu, sikufisela amandla nenqubekela phambili. Ngathi ngaphumelela lento yokuqwashisa ey'koleni, kungenelele kuze kufike nakithi ngapha emakhaya, kungapheleli koThekwini ngoba nangapha sinayo inkinga. Yabo nje la eMatuba ngangingacabanga ukuthi kuba nje hhayi sinayo inkinga, yiwo alikho i-drug elingekho njengamanje. Siyabonga mfethu. Unjani bhuti Professor, ukhuluma nayo iphile inkosi wamazibuko. Ngithi nje angibonge izinto sizenzela abantu, obhuti bethu noma bethu nosisi bethu laba asebethe bangena ema-drugsini. Ngithi nje angibonge kakhulu. Mina-ke ngumlandeli we-channel yakho and ngina-16 years. Ngiyazi ukuthi iy'ngane zingayibukeli kodwa manje yazi ukuthi yabo technology futhi sinamafoni yabo. So nje ngithi ngibonge kakhulu. Kade ngibona ividiyo yasisusi ukuthi usemuhle kanjani and wawubona into emlahlekele empilweni yakhe. Yazi ulahlekelwe okukhona ngokungekho. Uyayibona leyo nto, akanoma uyangithola
So nje ngithi ngiyayibonga kakhulu i-channel yakho ngoba futhi i-channel yakho igxila laphaya ey'mpandeni yabo, ukubona ukuthi uma ufuna ukuthi isihlahla singaphinde simile ukuthi usiphula ama-roots, ukhipha ama-roots yabo, uqala lapha ey'mpandeni, awuvele nje uyikhele phezulu indaba. So the other day kwafika amaphoyisa esikoleni azosixoxela about sama-drugs. Yazi into abavele bayenza benzani? Bona babesitshela ubungozi bama-drugs, besitshela asiyeke ama-drugs. Yonke leyo nto ngicela ukutshela ukuthi futhi sebesitshelile ngobubi nobuhle bakho konke lokhu okwenzakalayo-ke ngama-drugs. Abakaze basitshela ukuthi okay, uma uwumuntu like noma uwumntwana udla ama-drugs, nayo into ekumele uyijoyine ukuze ukwazi ukuyeka ama-drugs, nawo amaklasi esiba nawo, wara. Abakaze bayisho yonke leyo nto, kunaloku indaba abavele bayikhela phezulu. Ngithi ngibonge kakhulu futhi ukuthi niye ey'koleni. Ngiyacabanga ukuthi nakho futhi lokho kuwumqondo omuhle ukuthi nize ey'koleni nizosifundisa nokuba khona kwabantu asebedlulile kona ama-drugs, nokubona umuntu osedlulile kwama-drugs ophumile ongaphumanga, kuzoshiya isithombe kumuntu ukuthi okay, nabo ubuhle nobubi bale nto le yabo. Mina-ke ngingumntwana owadlayo-ke futhi nami ama-drugs, ngidla amazeli, yonke leyo nto leyo. Kuyikona ukuthi ngumntwana osuke waba nesiphiwo sabantu abadala yabo. Manje mina mengingaboni ukuthi ekuthenini na ngize ngidla ama-drugs ibona ade sebeyiveza kumina ngale ndlela, mina mengiy'bonele ngathi nje ngishayelwe i-stress, angikhohlwe into eningi, ngaze ngaphapha amasekothe mfo kanje. Ngithi hayibo, kwaloku ngifeyilile nje, ngifeyilile mina, ngibhizi ngithengana nale nto ngingayidla and ngangidla 5 ngosuku. Uyacabanga I was doing grade 9 last year, mina ngidla 5 ngosuku. Ngibona ukuthi hayibo, umuntu uyafeyila esikoleni, ngiyalala eklasini uthisha uyafundisa, khona into ezingiphuthayo. And-ke into ebuhlungu-ke abangani abakutshela ukuthi hayibo wena uyafeyila, niyahleka nje kuthi siyafeyila samagosti, yonke leyo nto leyo yabo. Manje kurongi, manje bengithanda ukuthi nje ngithi uNkulunkulu wakwaShembe akukhumbule nje, abe nawe ngaso sonke isikhathi, akuphe amandla-ke, ney'ngilosi zakwaShembe zibe nawe ngaso sonke isikhathi. Hayi bhuti, ngithanda ukubonga la ngoba le nsizwa le ivele nje namhlanje manje in fact iyaqhamuka la ekhaya, ivele nje iyatheleka nje la ekhaya manje. Kodwa sathi ayigeze, sageza nje. Ngithi nje angibonge. Ngiyibona ukuthi nje angazi. Sawubona bhuti, unjani? Ngomunye lapha ojwayele ukubona amavidiyo akho la ku-Facebook naku-YouTube. Cha mfethu, ngiyabonga mfethu into oyivezayo emphakathini ukuthi ubungozi bey'dakamizwa ukuthi bunjani. Ngiyakubonga mfethu lento oyivezayo, nokuthi iy'dakamizwa abantu laba abakuzona abantu abanjani, nokuthi abanye abantu bangaqwasha kanjani ngazo iy'dakamizwa. Ngiyabonga kakhulu mfethu, lento oyenzayo nje inkosi ikubusise. Angazi ngingachaza kanjani, kahle mina ngomunye womuntu owayebanjwe iy'dakamizwa wase eyaphuma, yabo. And ngiyafisa nje ngelinye ilanga bethu ukuthi uqhubekele phambili, kakhulukazi uhambele ey'koleni ngoba manje le nto ey'dakamizwa isihlasele iy'ngane ey'sey'koleni ey'sencane, and azazi nazo ukuthi le ndlela eseziyiqalile isiphetho sayo sikuphi. Ngoba manje khona le nto edumile ey'nganeni le kuthiwa amazenki, lezi nani ne-coffee mixture le bayiphuzayo, bayiphuze ne-drink. Mina ngiyazi-ke i-step esilandelayo ukuthi isiphi, ngoba kahle kuqala konakala kugwayi, zisuka nje ugwayi.
ngoba ugwayi umema insangu imema okuheavy kunaloko yabo. Isigcino-ke bagcina sebengene kohunga-ke abanye, umgwinyo, yonke nje lento iyona nto eheha iy'dakamizwa ey'heavy egcineni yabo. Ogcina usungasakwazi ukuphuma ngoba kwezinye akuphumeki. Mese uqale ihunga nje kukhona ukuthi ungaphuma, kanti lezi ezinye i-weak. Ngiyafisa nje bethu nabo laba abasaxakwe iy'dakamizwa nje ukuthi ngibe nalo izwi kubona ukuthi hayi bafethu, isidakamizwa uyakwazi ukusiya kodwa mese kufuna wena yabo, mese kufuna inhliziyo, mese ifuna, hhayi bethu umsize kakhulu lowo muntu lowo ngoba uyena muntu osuke esekhathele loyo yabo. Angisho ukuthi laba abangakabi nalo uthando lokuyeka nabo abayekwe yabo, kodwa nje lo sesuke sefuna esey'khalela ukuthi ucela usizo, umsize kakhulu bro wami yabo. And abantu abaningi bayayiyeka ihunga kodwa uthole ukuthi bayayibuyela ngendlela umphakathi obamukela ngayo. Abamnikeza uthando ukuthi lo muntu useshintshile, usewumuntu o-right yabo. Thole ukuthi omunye emphakathini wangakubo abamamukeli, agcine sebuyele kuleya mpilo yakhe yakudala. And futhi bese yabo, engifuna nje ukukuchazela, ngeke uyeke ihunga mese usuzoshintsha mhlawumpe ugwinye umgwinyo, noma uzoqhubeka ubheme insangu, noma uphuze utshwala. Eyi, usuke usafana nomuntu osamile ey'dakamizweni, usangabuyela noma inini. Engathi uma uyeka nje kahle kahle, uma uyeka isidakamizwa nje akukho ofanele uphinde ukusebenzise emva kwalokho, ukuze uhlale uwumuntu ophephile. Ushintshe nabangani-ke labangani akade ubhema nabo, wenzani nabo, usuke kubona yabo. Gxile kakhulu-ke ekuthandazeni ngoba isidakamizwa sihamba nosathane phakathi. Usathane lo, kunabantu abavimbayo usathane afanele ngabe bayezinye izinto, kodwa sheshe abone usathane ukuthi lo muntu uzoba inkinga emphakathini, angisheshe ngimbambe ngalezi zinto zami yabo. Angazi, ngajabula kodwa nje mhla wahambela iy'kole, ngiyafisa nami ukuthi ngizoyichazela intsha ukuthi iy'dakamizwa into enjani ngoba nginayo experience yey'dakamizwa. Ngiyidayisile, ngayibhema, and futhi ukubhema kwami iy'dakamizwa kwaqala kuwona ugwayi. Angifuni ukuqamba amanga, ngaqala kuwona ugwayi, ngeza ngey'chibe abantu kade bephuza ngisakhula ngisawumfana, namahlamvu ngiwabhemile ngisakhula ngiwumfana yabo. Ugwayi ngawubhema ngoba ngibona omunye umuntu omdala efike ezobhema la sesibhemela khona emahlathini, sibhema amahlamvu. Ngambona edonsa ugwayi ebhema, hawu nami ngangena kugwayi kanjalo yabo. Kwanyukela-ke yabo. Kodwa nje ugwayi nensangu uwona mnyango wokuqala ovulela ukuthi uyey'dakamizweni loyo. Ngigwinyile, ngibhemile ihunga, ngibhemile ingidi yabo. Kodwa nje konke kuqala laphaya phansi. Akuqabukela umuntu asuke nje avele azobhema iphilisi noma azobhema ihunga. Uqala la ey'ntweni ey'ncane, obenzini usakhula, indaba zokuthanda ukuhamba uthesta izinto yabo, ukuthanda izinto kanti awazi lezi zinto oy'thandayo zikusondeza egodini elingaphumeki kulona kalula yabo. Nje mfethu ngifisa nawe ube nalo, ngikunika ulwazi ukuthi lento le ihamba kanjani, i-chain yabo, i-chain ukuze zize zifike ey'dakamizweni ey'diphu yabo. Leyo nto leyo nokukhula-ke kuyindlela esikhule ngazo emakhaya, ukuhlukumezeka, ezinye izinto lezo ey'gcina sezikuyise ey'dakamizweni yabo. Kodwa nje abantu abaningi abakwiy'wonga iy'ngane ey'zalwa abantu aba-right, kade y'phila right emakubo yabo. Qabukela kube yilabantu vele abakhule bephila impilo enzima. Yini? Ukuthanda izinto, uthanda ukutaste yabo. Nalezi zinto zokuphuma ama-trip ey'kole, nishaye iy'nkwari kuvalwe iy'kole, izona zinto zonke lezi ezikwenza ususondele ey'dakamizweni ongazi uyophuma kanjani kuzona yabo. Ngiyafisa ngempela nje ukuthi mese uye ey'koleni, hhayi angazi ngenza kanjani ngoba sengumuntu otohozayo, kodwa nje mhlawumbe ngilitholele lelo thuba loma ukuthi nawe mhlawumbe ungithandile ukuthi ngibe yiphathi yejoni yakho yokuqwashisa ngey'dakamizwa. Ngiye nami ey'koleni, ngiye ngikhulume nabafundi ngoba la ngikhona ngike ngibabone
ukuthi ushem ngibadabukele ngoba ngiyazi sebeyiqalile le ndlela ukuthi iya kuphi ukuze babambe kalula fanele babambe la behlangene khona ey'koleni. Iyona ndawo-ke la isagethe kuyiyona yona ngempela ukukhuluma nentsha ngoba lento ihlasela intsha kakhulu. Ngiyabonga bro wami, inkosi ikubusise. Kuningi kona engifisa ukukhuluma ukuthi nje isikhathi anginaso, kodwa nje nginolwazi olugcwele ngey'dakamizwa ukuthi iyiphi indlela umuntu agcine eseyithole seseyidakamizweni engakwazi ukuphuma, yabo. Ngoba kwayimina hhayi ukuthi ngavele ngayeka nje kanye, ngazama ukuyeka kokuqala, ngakwazi futhi ukuyeka nga-rise. Into eyangibuyisela khona ey'dakamizweni utshwala. Ngashintsha ihunga ngabuyela otshwaleni, ngaphinde ngayithola sengiphindela futhi khona ihunga ngenxa yani utshwala. Into engisho ukuthi engathi uma usuphumile esidakamizweni ungahlala ube uwena nje clean, ungabuyeli ukuthi uzoshintsha ngala uye ngala ushintshe i-drug yakwelinye, usayofana nomuntu oyidlalela ngesikhathi sakhe, yabo. Nje ngithanda ukudlulisa lokho nje. Bami ebheki simfisa umntanami emaqobhoqobho siphathele ukudla esikuphathayo. Uma umphathele ingubo yokulala funa ukuphatha into endala ngoba uyazi uzoyilahla uzoyidayisa vele. Angangifuna ukuyibeka indaba yami kodwa ibuhlungu ngendlela emangalisayo. And as if that was not enough, nami wesibili wa-92 wayidlela insangu na wayidlela insangu owokugcina oka-2000 lowo waka-92 phila nainsangu yakhe leyo wabuyela-ke nokho esikoleni uthola umatric wakhe omuhle kabi at the age of 29 una-30 kulo nyaka befunda last year umatric wabuyela grade 11 waphasa kahle kodwa manje uyabona unalo lelo consi lokubhema ekhula lo wahlukumeza lo mncane lo ka-2000 lo ka-2000 waze wayofuna ucommit suicide. Yahamba ingane ngohlala ehlathini ufuna ukuyilengisa athathe insango lo asibhulishe asi-abuse alokuze ayibeke etafuleni lo ka-92 esakhula esadelelana ingane isize nayo yagcina yaze nayo yangena kulena. So-ke zintathu ingane zami zontathu ingane zami azikho right, uyabona ngibona nje ngisehluleki and yet I know ukuthi iqiniso ngilikhulumile nanguthi ose-high school I ended up ngiresigna at the age of 43. Mawami uNkulunkulu uzolenza icebo. Mina njengoprofessor angikwazi ukusiza abantu kodwa ngizozama konke okusemandleni nami ukuthi ngikusulele lezo nyembezi lezo. Nami awekho amandla enginawo kodwa ngalokho engikwenzayo ngizozama ukuthi ngithinta abantu mhlawumbe abangaba usizo ma. Ngicela ungiqalele phansi ma kule ngane yentombazana ukuthi yenza njani ukufika kwayo nezingane le okuyiyona ukuthi isehlathini nje manje idakamizweni ayifika kushiya nezingane. Angithi-ke igama layo kunona. Yebo ma. Akuhlala nje showe ngihlala ngokomsebenzi wokuthi ngoba ngiyafundisa. Yebo ma. Ngihlala nabo-ke ngiqashile ngoba ekhaya sesikhaweni. Yebo. Okusho ukuthi ubehlangana nabangani-ke bakhe abangasile naye wayingane kushuthi ethapheka inoma yini. Yebo. Waqala-ke wayekade ese-Oxford waxoshwe Oxford ngakho ukuhlupha. Bengiyaye bengidilivela ku-Quality Education Board. Yabona njengamanje anginalutho engalikhomba lokuthi awazi professional. So ngithambisa waye ngifunde Oxford kwafika-ke ngoba kushuthi wahambe igciwane longezwa salimngeni agcina bamxosha ngamthatha amfake e-high school yami engangifundisa kuyo. E-high school-ke babejwayele ukungibiza ngosithembiso zondo. Amsori ukubiza igama lomuntu omkhulu ngendlela engangilileka nayo ingane. Noma uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto. Thina singenza izinto ngokuhlela kwethu kodwa yena unendlela yakhe ahlela ngayo. Ngoba usubike kumina ngiyena uNkulunkulu kodwa ngithemba abantu okuyibona abalethwe uNkulunkulu kwi-channel yami ukuthi bona abazokwenza izinto zenzeke. Ngicela ungabisakhala manje ngamanje.
Angikuthembisa izulu namhlaba ngoba umhlaba lo uhlala abantu bakaNkuluNkulu, izulu lingelikaNkuluNkulu. Angikuthembisi lutho kodwa ngizokwenza akho konke okusemandleni nami ukuthi ngizama ukuthola abantu abazokwazi ukuthi bekulekelele mama. Ngiyabonga ngani angazi noma mhlawumbe ngiyayithola uma ngomgqibelo masiye kuyi ngazama ukufonela umuntu ukhulume naye ngoba unobufakazi obumangalisayo lo yamuntu ukhuluma naye ukhamisa ukuthi kodwa Nkosi kanti onakalaphi. Uyabona uzaqamba amanga kubantu laba ahlala nabo athole degree yakamanje yakamanje kodwa into communication enjalo eqamba amanga the way affluent ngayo the way ahlakanise ngayo uzwe unawe kusho bayamkholwa bona ube ukuthi mina umuntu ongibuza uhleli iqiniso ithi hayibo ukukhuluma lento ayegcwele intuthu ekuye ekhaya. Abantu ayasimosile ngani ama-drugs asimoshile uyabona uze axoxe indaba uyaxoxela mhlawumbe mangathi uthola isikhathi naye lapho alayilelwa khona inkawu eseyobulawa ngoba esethatha ama-drugs abantu alayilelwa inkawu can communicate because uNkulunkulu can use whatever ephambone yakhe ukuthi akusize ngathi kufanele akusize inkawu yamdirect yazamkhipha ehlathini lapha athi khona uma indlela ezijezisana ngawo lezi siyazi ukuthi ama-Tanzanians mabingane ama-Nigerians anjani ampela kulabo umubonile ubulawa bekuhlukumeza bangakuhlukumeza nanoma ngayiphi indlela babasa umlilo uma sebeqedile ukuhlukumeza usumunyu lapho usunjengobowuzwela bathatha iy'kuni bakuhlohle zona ey'vuthayo iphele ubulawa yi-pain they don't kill you but ubulawa yi-pain abayi-inflicta kuwena. Unobufakazi obunjalo inkawu ihamba yenza ama-signs ihamba icuma ngeyihlahla ukuthi hamba la imkhululi yazi yamkhipha kodwa namhlanje uphinde waphindela futhi waphinde manje uyazi ugcina uphela ithemba nami mina said ukuthi lezi ngane-ke Nkosi yami ngoba iy'ngane zisuke zingakhuli ngokwenene ngoba yisencane azazi ukuthi akulona iphutha lazo mhlawumbe-ke kunikeza i-assurance ukuthi bazukulu bami anenze lutho uNkulunkulu uyalithanda and mhlawumbe futhi uthande waze wanethemba ukuthi nina anenze nikhule ngithi mina yisona lesimo is opening doors for you ma-apply ibhasari yakasandrali bayayithola basesikoleni esibizayo bengenalutho benogogo ngenalutho because ini manje into yokuthi i-disadvantage ikhona la ebuye ithi ngiyavula la so kodwa-ke bancane to understand that sonke isikhathi ukubona ingane ukuthi i-traumatized ingane iyayibuza mina ubaba wami angimazi uyabona and the last two lenomuntu ukwanele ubaba wakhe naye iparalyze show engala noma lisaphila noma liphile lena wedeni ubaba wakhe uaphelele naye iparalyze esikhaweni eselayishonela lashonela kuphi ejele and yonke lento iphatha kabi and njengoba ngingasusele ingane ziyabahleka ngalelo ukuthi uma wakhe yiphara yasho wacuma salamala igcina ingane ithwala lento engaphezulu kokuthi ingathwalwa ingane. So ngikhathazekile nathi as parents ingane yami ngiyafisa ukuhlanganisa sibe nale support system la esizosaphotana khona nazi ingane zabo zihlanganiswe zisupport iliwe leyo yaseyikoleni angazi uNkulunkulu akenza manje kuyiwe eyikoleni liyovala ingane zami lomsele ngoba phela isizwe sithi sizwe inkunzi sematholeni uma amatholethi egula ephethwe sithi sizwe asikho isizwe sakusasa isithi mawami sibhizi sizama indaba zakho ukuthi sithola amandla ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izikole inkinga amandla asinawo nohulumeni umkude nathi kunzima kakhulu uma wenza into usengcupheni ukuthi nawe ungafa ngalento oyenzayo awekho futhi amandla ukuthi mina kahle ngayinikela impilo yami vele ukuthi noma vele ngingafa mangivele lento anginendaba that is why ngithi mama uprofessor kanawo amandla kodwa ngizozama ukudlulisela ebantwini
abantu ibona bazokwenza icebo ngoba naye usililo othi umbonile akuthimini umuntu oshintsha impilo yakhe but abantu abakwazi mina uNkulunkulu wanginika amandla ukuthi ngimthathe ngimuse ebantwini abazokwazi ukuthi bemsize. So uprofessor akabasiza abantu kodwa ngoba usungibikela udaba lakho ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi sithole umuntu ozokwazi ukuthi akulekelele mama. Lezi nyembezo ezikhalayo angiyithandi ngoba nami ngikhuliswe umuntu wesifazane. Ngiyabonga, ngiyabonga. uNkulunkulu nje nawe siyakhuleka egameni likaJesu akuvikele, akubiyele, aqhubeke enze into ayishilo uzungezile ngemuva nangaphambili isandla sakhe esiphezu kwamakanda ethu. Kanjalo-ke sonke usibalile ngakusho-ke nawe Professor Mkhize egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sikumbathisa amandla mfana wami, phuma uye empini njengoDavide. uDavide ubebhekana nanengonyama ayinqobe nanoma hlobo luni lwesitha noGoliath owayibukeka emkhulu, isikhulu isitha behind drugs. Kunabantu abakhulu abanamagama amakhulu abanama-positions amakhulu abasemva kwalento and babulala thina esingelutho akunagama emhlabeni. Kodwa manje ngicindezelwa kabuhlungu ngoba lo muntu abamnikele lento akagcini